Njalo ke mongibona ngilana next chapter ubokwazi ukuthi kune chapter entsha engizoyiqala yothando. Greetings and welcome to the show. Igama lami nguSine Ngwakanene. But of course ngoba uyi-VIP yasemhlabeni then you get to call me Andama 2K and nami ngiyi-2K. Into esilethelana ke namhlanje ukuthi uMakhosi usibhalele uthi she has a crush on her long-term friend uAmanda. Angazi ukuthi uzohamba kanjani leyo nto, but into engichazayo ukuthi wena uzobe ukhona ukuthi siyibone ndawonye ukuthi iphetha kanjani. I am the love doctor, matchmaker, made in heaven. So follow me inside to sobona ukuthi date izohamba kanjani. You are watching Select Africa TV and this is I Have a Crush on You because it's true. I have a crush on you. Please follow us on social media and remember to subscribe to this amazing YouTube channel right here. It's Select Africa TV. Turn on your notification bell so that every time we post uzokwazi ukuthi ubone. And then also follow the Next Chapter restaurants across all social media platforms. If you'd also like to be a part of the show, ubuwena zoletha i-crush yakho la, spalele on the email address down below. Select Africa TV izokusetha. But okwamanje ake sosetha uMakhosi. TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Sanibona igama lami uMakhosi ngwamkhize. Balele la ekhaya ngoba nje inkinga encane. The baba into njengokuthi ngiba nama feelings for mngana. So namhlanje ngizile ukuthi sizoxoxa yabo ngitshele sonke story nanokuthi isukaphi yonke lento le. Igama lakhe ke noAmanda. So khuluma namhlanje ukuthi thina ngangisanjani lento kwezena umuntu vele open ukuthi izinto ngendlela eright bathi. Okay. So Amanda senibabangani isikhathi singakanani? Sisi angeke ngithi ngiyabala because umuntu sesikhule naye ayisabancane kakhulu. Mhlambe o 10 years. Okay. How senibabangani? Sikhule ndawonye kodwa sikhula ngasabancane kakhulu. Okay. So aware ukuthi uma ethatha go left that means ne friendship yathinteka ngendlela embi. Kodwa mayizo ethatha ngo right kuzoba right yonke into. Are you willing to take low risk? I-risk izona yona ngizayithatha ngi-aware ukuthi ngaba angeke ngithi ngaba left angikuthi ngaba left amandla umuntu open hence why ngikhetha ukuthi yabo kube yona umuntu engimenza yabo umuntu owasendlini ngoba ngiyamazi indlela yona ukuthi open ngizoyithatha kahle yona i-friendship yami naye nakusaba kancane ukuthi izokwenzakalani yeah. So ubone nini kulo 10 years we friendship ubone nini ukuthi no I think I love this person ngendlela eromantic ufuna ukuthandana naye wenzeni ukuthi ubone lokho? I think kubona lo 10 years mina angithangene umuntu o attracted kwabantu besilisa ngenxa yesimo lesensenzeka. So ngumuntu ukuthi akujoni nje nhlobo manje ungaze umhamba isikhathi uzibona ukuthi yazini yamdinga umuntu esifazane and nakhona the time ngirealize lokho ngirealize naye vele ukhona yabo wenza nje lento loyibona ukuthi yona into eyidingayo umuntu yona into ekujabulisayo umuntu vele kwayena uyangijabulisa as much as we friendship kodwa yabona izinto yabo engingaphila nazo empilo yami. Okay. So God forbid it doesn't work out ngendlela ofuna ngayo. I'd hate for that to happen. But uyimisele ngokuthi uzonavigate kanjani around the friendship the situation nje yenu babili ukuthi mingahambanga kahle izokwenza kanjani? Yeah. Mangahamba kahle ngikhulekela ukuthi at least i-friendship iqhubeke. Noma phela ingeke isafana because yabo ngiyobe sohlezi kukhona lokho kodwa ngikhulekela ukuthi at least mangukuthi uyanqaba kodwa i-friendship ingapheli. Yabo sengiyobona nami ukuthi ngizama. Uzobona usubona. Sengizohambe ngibamba abantu kwazi mhlawumbe ngibuye ngimthole omunye uAmanda akekho wazi. Okay. So since uthe uyamthanda lo Amanda lona uthe udinga umuntu onjengaye ubonile ukuthi umuntu osifazana onjengaye empilweni. Unjani nje Amanda wangichazela ukuthi umthandelani nje yini ekwenza ukuthi nje ukuthi uyamdinga? Yabo first usitshela ngoAmanda ozobona bese uyahle Amanda yabo isimanje sakhe uncuma ngale ndlela ukuthi kwawena uzoqalisa lo muntu
Uhlekani manje Uhlekani kangaka? manje kuyenzeka phali kuyenzeka uthanda ukuhleka lo yakho uhlezi happy. Yonke into uyi-accepta njengoba injalo. Aza kunike ngisho i-reason ukuthi uyi-acceptelani uzibuza ukuthi hawu. Umuntu ngamtshela into ngesikhathi uzoba nemibuzo kodwa kwawuyena unginikeza izizathu zokuthi indaba lento kumele ibe kanjani. Umuntu kanjani uya-accepta futhi ngenhliziyo enhle. Even yabo into ubonisa iyam-offenda akayithandi ngakho uyakutshela futhi utshela ngendlela ephansi. Umuntu ophansi unekhathi zakhe zokudinwa kodwa nje hayi ngalo muntu nje ola othethayo maye la kusuke kuyinjabulo. Yona into ethanda ngayo le. Yena into engithanda ngayo le and mina ngumuntu ophansi. Umuntu ophansi nento kanjena yabo angiyijwayelanga ngaleyo ndlela kusuke kuyilokho ngalokho yabo. Sabuye ngibukele izinto zamathrobo kuye ukuthi into kanje. Kodwa ngoba umuntu wesifazane engimazi engithandayo. You keep mentioning your trauma and I'm sorry about that. Would you like a hug? Okay, now let's go and see Amanda. Ngifuna uzukhale la zini kuzojabula sibe right. Yeah. Ready for manje? I'm ready. As much as ngithukile but Ready. yeah. Let's get it started. Ungayindawo. This is Select Africa TV and I have a crush on you. Umakhosi has a crush on Amanda. I'm with the gorgeous Amanda Usingaye. #lady in red. Wazomuhle njani? Ngiyabonga umuhle nawe. Owafundisa ukuthi unconya nje ubonke umuntu unginoma back. Bengikuncomela ukuthi ngoba wena umuhle. Kana umuhle. But thank you. Anyways, I feel like ngizangakubona. Have you not been on the show before? You look familiar. You have, ne? Yes. Shooting the memory rights because ngiyasho man this whole time ngicabanga no usisi ngisengambona somewhere. Yamazi lo. Ngiyabazi lobuso. Usakhumbula ukuthi wawufike nobada akathami. Ngibizwe Ayanda maybe uyamkhumbula uzuthi Ayanda kaAmanda uphizwa. Cha nginesicefe bese ngikhohliwe leyo nto but ifana nami so ngiyasaqamba manga. So how does it feel coming back for the second time? Actually, yeah, I know what vele ukuthi there's someone ongibizile noma ngazi kodwa ke I thought What if you sign le ukuthi mhlawumbe abaphansi kumele bathi or abaphezulu bathi mhlawumbe kumele kube uyipresenter because azikaze sibe nomuntu obuya kabili kuqala ngawe. What if uthunyelwe ukuzongishanga escreen ungithathela umsebenzi? Ngiyadlala fethi ngiyadlala. Anyways, umuntu okubizile namhlanje obviously uyawazi ama rules egame angikwazi ukumdalula because at least when you've been here so asikuthatha ngichaze kaningi. But how are you feeling? Are you excited? Are you curious? Actually, yeah, ngingaba excited phela ukuthi ngimbone kodwa manje lezi kwama surprise phela kube abantu mhlawumbe boba ngekho ngisho emqondweni labo sokuyitshela ukuthi ibona ama crush Ubani crush yakho nayi crush? I don't have kodwa ngine show ukuthi khona umuntu ongabona Uyi crush yakhe athi yabo What's your type? Actually my type umuntu ongihloniphayo nomuntu ozongithanda Awunandaba nokuthi ubukeka kanjani ume kanjani I do Nkosi yami kodwa phela ngoba sesiphilela emhlabeni onjena ke kodwa nje into ebalekile manje ukuthi nami uyabona nje sihloniphane actually yeah Okay then what are you deal breakers umuthi umuntu othi angeke uzokwazi ukuthola naye ngeke ngikwazi ukuthola nescore why ngaba nescore njengoba ngisilenda Nkosi yami bakithi siyabona sesi opposite ke manje ngiyaxolisa Nkosi yami ayikho into wrong ngabo wena for you it's a no yabo ngiyayibuka le nto sesihamba sobabili yo Nkosi yami Okay cool no I get it wonke umuntu ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu unetype yakhe so ayikho into wrong ngalokho right so akekho umuntu omcabangayo ongakuletha la ayekho umuntu osemqondweni njengamanje kulabo abashelayo nje akekho ne-capability okwenza nje khona lo nesicefe phela kodwa ngibona ukuthi mhlambe ngavuya nalo yagayi lo yanibo usengabhala nje impela nje ngabe nje indawo ukuthi unesicefe akagive up akakhathali I mean sometimes kuthiwa into moyifuna kumele ukhombise ukuthi uyimisela njengasempilweni wena emabekugabhe emsebenzini uyayeka uku-apply ngoba uyaqhubeka uku-apply kakhulu sile kodwa phela ngehlukene yazi ukushelwa nje uyazi umuntu ozokuqambela lapho lishisana ilanga liku-75 degrees yabona nje uyambona umuntu uzela nesimuncu nje sakhe nje uzokubangela at least-ke owanamhlanje mekuwukuthi unesicefe ekuzela nesimuncu
Now uzobe unesimunca la wehliswe Ngiyabona yabo. nje. All right. So ready kumbona? Kumthunzi welanga. Yeah. Excited, curious. Yeah, I am because I can't wait. Ufuna ukumbona ukuthi ngabe uba nkosami lo zizwa yabo. Oh, so you're more curious than excited? Yeah. Okay, no, that's fine. Mbukeli, I hope you're also just as curious as Amanda and myself as well, because I want to see what's going lento. You're watching Select Africa TV and this is I Have a Crush on You. If you want to subscribe, please hit that big red subscribe button and press that bell thing, notification bell. So that's Jaruma's post every Tuesday. It's a vibe and we're all linking up. I Have a Crush on You. Go for Select Africa TV. Is upset. They think ukuthi ukhuluma ingubo yami ukuthi red. Ngiyadlala. And the video. No. Phela kanjani? Oh, Manje nami naphela last week. last week. Hayi, kwaku busy phela last week ngiyakhumbula nawe. Ngikhothi ukuthi we weekend busy kanjani? Uthi uzabathe oh ufuna lala lutho. Alright. Yebo, khona ukho right nje. Rice mina usize. Ongayena nomakhosi engimaziyo. Uzabona izinto nasemini namhlanje. Awubuze kahle Serious ngalolo hlobo lolo. Hayi buze wena. Abanye ngibuza kodwa manje hawu. Ngazinyanya bese ikhuluma izinto serious kodwa ubi umnikeza nespace ongeza yena namhlanje. Angathi ngiyale ngale. Ngizakhumbula ukuthi nengane basibaba yamazi. Mazi ngimphezulu ngisho ukuthi kodwa mhlawumbe ngelinye ilanga ngiba nenhlanhla mhlawumbe noma phela vele mina since ukwenzakala yani kodwa nje mhlawumbe kuyokwenza ngelinye ilanga benihlangane naye umbone mhlawumbe umuntu onjani and umbone ukuthi manje sephilile kanjani since elisasilwane eyisona. Manje yabo le nto mfethu mina Amanda angilimaza. Yangilimaza ngendlela yokuthi angisayeni umuntu uthanda ukubheka kula bantu besilisa yabo. Ngiyazi ukuthi I know where you're coming from and futhi ngiya understand leyo enga yakho or leyo nto because akuyona into encane lentayo wena ukulimaza nje as a person yena aphila impilo ayithandayo wena kuphilisa impilo leyo ukuphilisa ingane ngalendlela kodwa-ke I'm sorry my friend uNkulunkulu nje uyena uyombona izenzo zakhe azi because i-rape is not ukuthi mhlawumbe ukuthi ungaphila ukuthi uzophila ngiqhubeke nempilo yakho. yeah so Because I know ukuthi guys sihlale sikhulume nawe because nawe iyakudla njengomuntu and ngeke futhi ngakudla. Mina nje ngifisa ngathi ngidolele ejele imagine enengane nawe and nawe ufisa ukuthi mhlawumbe nengane yakho ikwazi ukuthi yabo kodwa nje waphela ingane egcineni izodinga abantwana. yeah ukuthi angifuni ukucabanga kakhulu ngabantu ukuthi enza ukuthi namhlanje ngoba serious. Yazi ezinye izinto ziningi ezinye izinto zingashintsha i-friendship yethu. I understand my friend. Bengithi mhlambe it's about the njoba nami yabo bengisabile ngalo. Ya yona le nto iyangilimaza kakhulu. Uyangazi nawe angena umuntu ongona nomuntu wesilisa. Bona mhlawumbe uma ukuthi loyo nje lokho lokukhuluma ukuthi phela umazi. Angena umuntu esikhala nje bafunda abantu bese singakhongethewe namhlanje. La uyabona ngiphethe kahle. Ngiyabonga. Ngingabe uyabona ubani kodwa. Eziphatha kahle kodwa asesikhuluma amaqiniso. Ngiyazi ukuthi mina nawe siyaphidelana. Nami khona nginakho ngiyambiza hlangane kanjena sikhuluma. Kodwa phela namhlanje ukuthi ukhona into serious. Ngabe yini? Isabo mfethu into enjalo. Yangilimaza kakhulu ngale ndlela ukuthi siza mhlawumbe indlela efanayo. So mase nje qiniso nje. Yabo sane. Sane njengoba ube nalento yakho yokuthi senjalo kunosane angisaziyani nawe mhlawumbe nesane nje. Usane?
Ngidlala festival sijola mina noSamiyeni sijola isikhathi eside futhi. Mngani wami ngafika sikhulume ngento eserious mezofuna ukufaka ama-jokes khona lapho. Angifaka ama-jokes mfethu. Mina sale sijola mhlampe 2 years. Ngizohlezi ungibona naye. Ngathi nje noSane niyalandelana mina ngithi phela hawu njengoba nami nawe izwana. Ya kodwa phela imali bengesiyo. content yayo. Chomi. Imali chomi. Iyangidida-ke le. Imali uqale nindoyondo ngoba kushuthi ngibongifihlela la ngomngane wakho. Ngizoba ngitshela nesipelo sami lesi ukuthi angeni ngisayena umuntu obaphathisa ngaleyo ndlela leyo. Sabantu besifazane lena mina into engijabulisayo ila ngibahe khona Understand. yabona nje ezofleki sengibona engathi la ngihe khona ila ngiba nawe khona njengoba ngilethela kahle kahle amandla fesinethe lezinye ama-feelings ami. Hayibo. Inkosi ini man. Buthule sonke lesikhathi ungibuka nje. Into engekho lula lena ukuthi uma uphume nje kanjalo into uma uphume nje kanjalo uthola umuntu nama-feelings akho into angisaleke manje yakuthisa chaza ukuthi bengiyifile. Ya, yabona ngiyakuzwa kodwa manje ngicabanga ukuthi abantu bazosibuka kanjani-ke manje bazobona engathi futhi kade Amanda mina nawe siyazana siyaxoxa mina nawe bengize ngi-approach ngale nto ngazi kahle ukuthi yabo angeke uze ucabane ngoba sengiyakwazi kodwa-ke ngiyakwazi phela wena kodwa ngisekusini I think yeah. intinganami uyayazi uyayithanda fana nombawayo Kakhulu fana nami ngiyamkhumbula shami uboy yo kodwa-ke yami because ngibona ngathi situation yami nawe icishe ifane I think we should try something singatry ngoba uyasazi isitori sami nami babengane imali mina ngingabishwanga babengane-ke senze kanjani no phela angizami ukuthi yabo kambe sengenzela ukuthi since uwazi nawe i-situation yami babengane ukuthi umuntu ezenze ngathi ukhona kodwa ibhizi uyafeba kumele ngihlezi ngi-understanda into ezenza izinto yabo ngale ndlela yakhe so uyafana nomuntu ngizama ukubeka picture situation nawe sabantu abafanayo kufana nabantu abasingile yabona nje hayi bengayazi kodwa yasaneni kama ngisane uzongibona kanjani hayi izinto ey'ngatheni lezi sane nje ukuganga nje ukubamba imali mina nawe sesithanda nje basihlanya kanje yini ezosivimba ngizobe ngikhohlwe mina kuye ngithi awutshomi yini ezosivimba hawu mnganami chaze ngiyasho ukuthi wacabanga ngikhohlwe ngithi awutshomi mnganami yazi ngiyakhaphela sengilozisa ukuthi as much as mina nawe sabangani basibeyibhige sisapotha yami singisapothe ey'ntweni ey'ningi wazi into ey'ningi ngami besides ukuthi wazi into ey'ningi ngami umuntu oyena hlezi udinga everyday ngiyafuna ukuthi ngishontshe. That's true because ngiye ngibone nami indlela oba khona ngayo empilweni yami uma ngidinga you always do ngakho ngithi situation yami nawe iyafana so singazama something Singazama something manje ulanga ngizothi ngaphela ngizolanga lezi zinto zenu zomanyonyoba nayinto yabo into engisheshayo ngale nto yami nawe ukuthi ayikho into engayazi Wena-ke- manje kumele ngigweme izinto ey'kanje uma kuqhamuka umuntu kanje ngigweme umuntu kanje ngifuna ukuya lapho ukuthi wena uyazi ukuthi loyo langa loyo uyafana nomuntu angithongele kanye ngikubikela ukuthi umuntu uyangishithela kanye ngikubikela ukuthi uhlezi kumele akhiphe imali uhlezi nama-complain yabo nje uhlale nezinto nafethu zakhe uyabuyela nje phela ezibabangani yami iyaba khona lokho esizohlangana ngimbone kodwa nje manje Amanda manje I have to stop all of that because ngiyazazi ukuthi okay ngifuna wena uyazi neshow ukuthi uyazazi ukuthi ufuna into esiyikhuluma manje cha phela into ukhulume manje right nami I have to think nami ngibone ukuthi okay sizokwazi mina nawe uyazi ukuthi sabantu abanjani masihlangene Lento esiyiphethe manje manje mesimele sibe sineshow. kwi-relationship khona izinto ezomele sibe mese waziphapha manje mangihamba nawe nayinto engaphathekanga but nje sosokhulumela hloniphane
kahle nami indlela yokuthi le uphumela ngaphanga kumele obala abantu abangabona ukuthi kanjani Ilento nami engiyifunayo uyazi future yami ngihlale ngibaleke ukuthi okay I want this so menziwa umuntu straight yini ezokuthi ngiyisa kumuntu ongasazi ukuthi wenza impilo yakhe umuntu ongasazi ukuthi ufunani bese sikhuluma nawe ukuthi kumele silungise indlela angibothi nabakho la Ikhuluma leyo nto njengamanje and I'm serious. Uyazi ukuthi wena ngifuna ngishathiwa bengasungula ngafike nabo. Ube feel like someone engibona ukuthi okay, you serious. Uzomela ulanga asakusona. Ngifocus kumuntu ongithandayo. Kanjani abantu siyixoxa manje angifuni ukuthi inhliziyo yami ngene kahle inawe because kade yaqala so angifuni ukuthi ngishonise into engingakamnayishoyayo What I'm indlela saying esiyikhombisa ngayo manje ngasikade ngilindele no, akubona ukuthi kade ngilindele. Futhi wena izinto engiyivulume nawe phambili awuyikhapha uyinaki awuyithathi serious. Mina uyazi ukuthi ngifuna nangithi njengoba ngisho ukuthi namanje mangizothola umuntu ngiyambona ukuthi umuntu wena-ke sengiyakwazi ukuthi bengakwazi ukuthi ujulana njalo ngifike indaba yasanele uzothina sengibona asinasimo yabo kodwa-ke nami into engisazoyisotha out ngiyibone ukuthi okay ukuthi nawe uzokuhlonipha nokula izweni ngoba osani njengoba ubone ngathi abese into yami ngasanele ngisothe before ngizokwena ngokuba ukuthi yena usedlulile yini ayisho ukuthi yena usedlulile into serious lena uyakwazi ukuthi yonke into yintsha kumina ngizwa ngawe mama amehla aphethe kade ebheke kuwena sondela isikhathi abheke kuwena akhuluma amazwi abafana abafana bancane ukuthi amahla abheke kuwena wala ihlo lakhe libe libheke lapha because njengamanje uzoyifanisa nabanye abafana phela usho ukuthi ungawasho lowo mazwi ngoba usani elibhizi why mina ningangitsheli kodwa-ke ya njengoba ngisho ukuthi nami into engisazobangisisa kahle hle ukuthi okay lento yami nawe izokuthina yini kodwa nje bengayiboni inkinga futhi vele nami ngibhala nento so sisazobona futhi into esingayizama masibona yenzeka singalokho siyazama ngiyakudinga ukuba nawe hey bro ngana uhlezi ba serious kodwa kolokho no this is too much just ngibona userious Singazile lento engifuna ukuba yiyona. Abanye manje uzomphathisa ngihathatheke ngoba manje uzama. Ngikhalela. Ayasikhali. Sembona. Yebo. Uyakuba serious manje ngathi siyakhala. Yabona amajita kubuka kanjani? Nengimele mina le. Usunesiphele njalo zisuka nje usunesiphele ayibo isiphele sibhedla kanjani. No, ubezobikela. Ukucheck ukuthi ukuhamba kahle ashuthi ukuthi nothula mhlambe something. Ngizimele lento lento. Isiphele. Hayi, ngifisa ukubona usane. Sengifisa ukubona ukuthi wakhona mina wena usane kuzoba kanjani? Ngokuthi akweleke. Alifusa nokubhizile manje uyabuya Yonke le. wenza lezi zinto zakhe imisebenzi ngoba semele ngenzela mina ngithi hamba kangani Ula noma. Silethwe yimina la. yazi ngani mosuka la ukuthi sane shonini ngale yadlala Tommy Kanjani ukudla? nani Angikwazi phela nokuthanda amawisi manje uyaqama ufika la uzokudla amawisi. nani sona mina Imali yami. ngikukhokhele manje Phela sekumele ngikunakekele manje. ngijolo ukuthi ngikukhokhele imali yakho ngoba Ngisangithi kumele ngathi ngikunakekele. uyakhala abangukhala kusayele kanje
Mangiqothi ngiyakwazi vele wena. Kumnandi ngoba umuntu engimaziyo so mangiqothi ulo wena angina-stress. Vele impilo siyiphilile no. Othula. Cela ukuniphazamisa sir. Ngiyaphila. Hawu indaba ungakuthintile ukudla. Ubokhuphuka. Ezinye izinto. Bekunzima ezinye izinto ayifuni ukuthi uyiphazamise ngokudla. Manje yangithisha ngendlela amana ayirisiva ngayo yonke le nto nje usangithuka sathumule la manje umthao. Ureceive ngale ndlela expecting ngayo? Angisho ukuthi ngikho ngihappy kodwa nje bengalindele ukuthi mhlawumbe uzothuka yabo. Akathukanga. Akathukanga. Ase vele kwenza ngale ndlela ayiyona. So wena wayibuca ukuthi uzothuka? Sengizophela i-friendship yethu into enkulu lapho yabo. Okay. Kwaye mina kufanele ukuthi ngilahlekelwa yiyona because ngeke safana phela ngiseqaleni. Mama usulahlekelwa yona shothi akuhambanga kahle. Sengisho ukuthi i-friendship ayisebenzi. Sekuyi elevator. Khula. Manje kwaye mina ngisazama uku-adjusta yabo. Lady in red, wazomuhle mama. How are you doing? Hambe ngantezi. No, phela ngithi vele ngikubonile washo ukuthi uyaphila. Sengiyakuncoma nje. Can't get over ama looks. Thank you. Okay. Ngiyaphila mina. Ihamba kanjani into kade uyizelela? Umhlaba uthini ngikhona. Phela kumele wazi. No. Umnganami from Rio ndisuka kuNdebele. So siyaba nama up and downs yabo sisizana lasikwazi ukusizana khona. Namhlanje uhlala into entsha nje. Uthi uyangithanda nama-feelings ami. I'm like, yo! Ngizongitshela indaba yokuthi usane umngani wethu ethola Ubungazi. 2 years ngingazi mina. Kanti friendship yenu linjani manje ngatshelani ukuthi charming? Mina ngazi phela ukuthi yabo like since samantombazane sonke nayo isitike kwabafana and then intombazane phela usane. I'm like, okay. Unama-feelings akhe futhi nami nawami. So sengiya-understand ukuthi futhi into yakhe iphuma since nawo ama-feelings abafana. So awukumandi ukuthi nosane uyi-ex yakhe umngane wakho? I do. Nizomisa kanjani nje ku-friendship trio nobathathu nizowenza njani? Mase kujola nina sebama-ex bona. I think ngeke kuze kube true. Sekuzomele Angeke kuze kuphazamise. usane seniyamiyeka? Ya, ngisho lokwazi nje usane engasayi. Ya. Sane mesimbeka eceleni futhi kumele abe seceleni ngoba ngesikwazi ukuhlala sobathathu. Into yami before ngiyiqale ngiyayilungisa. So ngisike ezinye inkinga before ngiqale. I hope ukuthi so usane uluze i-friendship waluze i-partner. Hayi, usane usane. Uyazi ukuthi beningasamphathi noma uzofind out ama sebuka la ukuthi bengasaphathi. lento kade ngiyibuza ngathi ubukhona lento kade ngiyibuza ukuthi kahle usane singabe sengithi usane usebhizi ke manje ngitshela ukuthi hayibo umuntu wami sesiyaqala siyaqala manje sekumele sibambane ngamawashingi. Have you dated a girl before? No, and yonke lento iyangithusa because kade ngimtshela nami ukuthi okay I understand ukuthi okay lento yakhe iphumaphi and nami uyangazi umuntu kanjani kwi-relationship yami. Into zami nje noma zingihambeli kahle ngibona ukuthi lo guy akekho serious unesikhathi sokudlala so I'm trying to vele nami ukuthi yabo for i-future yami ngibe nomuntu ozazi ukuthi uyaphila. Okay. Sithi sazana-ke sisibila bangani sengiyasho ukuthi we can try something masibona ukuthi iyasebenza siqhubeke masibona ukuthi ayisebenzi singaforce. Okay, cool. No, ngizama ukuyiprocessa ungolele ngizama it's a lot. Ngizama ukuhlanganisa kahle engqondweni ukuthi hayibo le situation manje sikuyona ke. Ngiyamazi le nhlobo le engayithathi vele izinto ngamawala like izinto engayi-accepta kodwa ke phela ngoba la sikhuluma ngenhliziyo futhi nakhuleka accept into azikahle ukuthi uzokwazi yabo angishoka ya. Okay. Angishoka. Since uzobeqala ngawo ukuthandana nomuntu wesifazane u-expecte ini nje kuyena njengoba engajwayele kuzobe challenge kuyena ngoba into angayazi it's something she's willing to try out for the first time with you. You expect nje ukuthi enze kanjani?
angeke ngithi expect ukuthi senze kanjani sithi mhlampe mina because mina approach-ayo ngithi sithi mina mhlampe nje mina ngizokwenza kanjani. Okay. So sithi vele kumuntu engimaziyo engiphila naye ayikho into engayazi ngaye sengizothatha kulokho ukuthi ngihlanganisa nani ukuthi hlezi ngisho ukuthi uhappy vele ngiyamazi uthandani ngiyamazi umuntu onjani uciwa yini enjani yabo angeke kuze kube lula ngaleyo ndlela basi ngeke kuze kufake. Okay, cool. No, congratulations ladies. Anginishiye ngifuna ukuyiprocessa kahle into yenu sengihleli ngiyi-1 nami ngale. Okwamanje enjoy your food. How is the food by the way? Ningasabi kuba honest, rate them out of 10. I can give you 11 out of 10. Asithi 8 ngoba ngisaqala Usaqala vele awukakahle ne? Hayi bona guys ngempela kodwa kumnandi 10 out of 10. Okay, so since you guys love the food, ngiyambona nje types yami. Since you guys love the food, like while next chapter and you are starting in next chapter yenu, cela ukuni-challenge ukuthi ngizobuka i-camera and then on the count of 3 nisho kanye kanye nithi this is our next chapter. Are you ready? Okay, 1, 2, 3, go. This is our next chapter. And that's on Percha. Clock it. Enjoy your lunch. Thank you so much. Songa. So, awusesiyahamba ngoku siyobethwa ngumoya sisika. Woo! Lalela ngikwi-good mood. My spirits are elevated because into kade siyizelela namhlanje was an entire complete success. Amanda said yes to being Makhosi's love of her life. It's giving Makhosi siyavuma. Makhosi siyavuma. Ngifila ngathi ngisendumbeni angazi noma uyangibamba yini. Thank you so much for tuning in and being a part of tonight's vibe. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. It's season 3. Kanti igama lami nguSinengwa kanene. Kodwa ama-VIP asemhlabeni afana nawe angibiza ngo-Andoma 2K and nami ngiyi-2K. Coming to you from 167 Florida Road. This is the next chapter and we've obviously begun the next chapter empilweni kaMakhosi beno Amanda. If you'd also like to start your next chapter with your special somebody on a crush kuyena musukucucuza musukunanaza musukudlala kancane ngoba ishesha sibhalela on the email address down below. And if you are a Durban resident then sokwazi ukuthi sik-invite ube khona kwishow. Remember to subscribe to this channel on YouTube, follow us on social media platforms, Select Africa TV yonke indawo, and just like that sizokusetha baby. Good night, happy Tuesday and thank you so much.